Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Namhlanje vashela udadewethu omncane othi unemfihlo afisa ukuyidalula kubhuti wakhe omdala. Sawona? Yebo manjani? Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona babukeli Ngiyabona ukuthi usuwajwayele ukusho igama uqhamuka kuphi nendawo. Alright ngiqhamuka endaweni yakwaMakhutha. Amakhutha. Yebo. Okay. So namhlanje uthi uzobika udaba uzobuyela ubhuti wakho omdala. Yebo ma. Iqala kuphi imfihlo? Iqala ekuthenini mina behlala noma nobaba nabosisi bami. Kushuthi ubaba washona. Meshona ubaba ke ubhuti wakho behlala ukuze ungambali. Ubhuti wami ubefunda. Befunda ngaphandle. Yebo befunda ngaphandle. Okay. Mehleli ke sifamily ke nodadewethu ke abancane kunami kwami nasengithe ukukhula kakhulu. Ubaba ke waseshona ke uma wasala esengakwazi ukuthi uzosondla kanjani yonke nje leyo nto ukuthi sofunda kanjani esikoleni. Manje ke kushuthi wahlangana nomuntu ke mehlana nomuntu eThekwini. Mehlana nomuntu eThekwini kushuthi bekhuluma ke kube right emvakashise ekhaya ukuthi yabo sizombona ukuthi nangu ubaba omusha ufikile ngoba ubaba wethu lo munye sihambise emhlabeni. Hayi memvashisa ke lo baba wethu lo baba omusha ke ayi mefika ekhaya afike esivashele nje izinsuku zilandelana ngimbona ukuthi indlela mesuke engibuka ngayo mina ayikho right kakhulu. Hayi ngibe nakho ukuthi ayibo indaba lo baba engibuka kanje ngempela. Lapho neminyaka mingakwena? Ngangina 15 years. Awusana 15? Ngangina 15. Okay. Ayi lo baba ke kuthi ke ngolunye usuku ufika ayi1. Ngoba uma wayesemsebenzini wayesethola itoho la etohoza khona. Wafika ke wathi wasibuza ukuthi uma ukephi hayi samtshela ukuthi uma usasetohweni usawutohoza. Hayi athi okay ngizomlinda. Hayi ahlale phansi ke amlinde ke simenzele ukudla ngoba phela ubaba wethu siyamthemba. Hayi simenzele ukudla okusho sesibami baphume bayodlala ngisale mina ngibukelela iTV. Mangibukela iTV hayi ngihleli akhulume izinto ezibhedayo. Neminyaka mingaki manje? Ngina 17 manje. 17 okay. Akhulume nje izinto ezibhedayo ezithe phecelezi nje. Ngibe nokuyibuza ukuthi hayibo waye ngibuza lezi zinto ngimncane kangaka. Hayi ngithula. Hayi ngimbone uyangithinta. Ngithi ayibo wenzani manje lo baba? Mengithinta ke ngivele ngihlehlele ngoba ngihlele esofeni ngihlehlele. Hayi athi khulileka angeke ngikwenze into ongayifuni. Ngithi manje pho waye ungithinta ngoba phela yena wena uzwana noma why pho wenza lento oyenzayo. Athi hayi khulileka uma wakho somfihlela ngesimtshele le ndaba le. Ngithi hayi ngeke baba why ngempela why hayi asondele eduze kwami ezama ukungibamba lapho ke endlini akukho umuntu kwakusele mina kuphela ngoba vele ngangihlalele ngibukelela iTV. Hayi angibambe mengibamba ke efuna elale nami ngenkani. Ngikhale lapho akunamakhelwane ukuthi ngizophuma ngiyokhalela kuyena akukho umuntu ngikhale angekho umuntu ongizwayo. Hayi ke uma abuye emsebenzini ngiyasaba ukutshela uma phela le ndaba lengaka. Hayi uma ebuye emsebenzini kube right nje ngithule nale ndaba. Maybe iviki lonke ngathula.
Mangithula nale ndaba aphinde abuye futhi ngenye iday. Mebuya ngenye iday enze the same thing. Ngibona ukuthi no man, if ngithula nale ndaba uzolibele eqhubekile engihlukumeza lo baba lo. Qanisile. Kungcono ngivele ngitshele uma ngimtshele ngale ndaba le ukuthi lo baba lo ezenza azikho right lo ehleli naye. Hhayi-ke ngicela uma ukuthi sacela ukuthi hlale phansi khona udaba engifuna ukubikela lona. Hhayi sihlale phansi ngimbikele istori ekuqaleni, ngimbikele yonke into kuze kube sekugcineni. Uma angangithathi naye serious, angangithathi serious athi hhayi unamanga wena ayikho leyo nto, ubaba wakho nje lo angayenza kanjani le nto le. Hhayi ngikhale ngithi hawu uma lo wenza kanje kumina sengaze asho into ebuhlungu kanje ukuthi imina engiyiphosele kuyena lo baba lo. Ngikhale mangikhala-ke uma athi yena kungcono ngihambe mina ngiyohlala kagogo ngoba kusho ukuthi phela yena ngifuna ukumxabanisa nalo baba. Ngifuna ukumxabanisa nalo baba. Hhayi ngihambe ngiyohlala kagogo-ke. Mangihlala kagogo-ke iy'nsuku maybe iy'nyanga ngihlala kagogo. Aphinde futhi enze the same thing ngomunye udadewethu. Enze the same thing ngomunye udadewethu. Benza the same thing-ke udadewethu-ke bena-13 yena. 13 benza the same thing-ke uma udadewethu akhulume noma mekhuluma noma naye futhi aphinde angamlaleli uma ukuthi hhayi why nifuna ukwenza nje ngoba lo baba lo usenzela yonke into la ekhaya. Uyasondla yonke into. Ayikho into angayenzi la ekhaya. Sure. So udadewenu uyeza uzokutshela lolu daba nawe? Udadewethu? Lo mncane. Uyeza uzokutshela lolu daba usekwenzakaleni? Uyangitshela udadewethu ngoba sasixhumana efonini ngikhulume naye. Ngimduduza ngale ndlela ngimduduza ngayo ngithi uyabona ukuthi uma ayikho into ayenzayo ukuthi avikele amadodakazi yakhe. Uphela nje olibele eyekelela le stepfather ukuthi silale nathi kuphela. So uma ucabanga wayikwenzelani lokho ngoba clearly understand ukuthi khona into eyenzakalayo? Uma ngibona ukuthi wayesaba ukuthi kuzolwala kudliweni la ekhaya ngoba phela lo stepfather lo uyena umuntu owenzayo yonke into, uyondla, ufana nemali ukuthi sifunde esikoleni nalabo dadewethu laba abancane. Benza nje yonke leyo nto. So ubhuti wakho lo mdala ufuna ukumtshela yena uhlalaphi? Ubhuti wethu uhlala eThekwini. Uhlala eThekwini. So uyasebenza noma wenzani? Manje useyasebenza. Useyasebenza. Ngoba efunda useyasebenza manje. So ngoba usubona ukuthi uzotshela yena bungamtsheli ngani all along? Uthi bengisafuna indlela ukuthi ngimtshele manje ngingazi ukuthi ngizomtshela kanjani. So uma wakho uyazi ukuthi ula namhlanje? Uzothini masethola ukuthi uyena usutshela umfowenu omdala? Angimazi usho ukuthi usezoyibonela yena. But wena usuhlalaphi manje? Manje ngisahlala kagogo. Usahlala kagogo. Odadewenu laba bancane bona? Odadewethu ngathi athi ngibabuyise bazohlala nami ngoba bazohlukumezeka lapha. So nabo bakagogo? Nabo bakagogo. Ugogo uthini-ke mase nonke nifika nixoxa isitori esi-1? Ugogo wathi phela kumele kuzame ukuthi kufoneliwe amaphoyisa noma ini engasiza. Kwasho ukuthi-ke uma uyala-ke ukuthi hhayi uzombopha kanjani lo muntu lo ngoba uyena osisizayo la ekhaya. Kungcono silicime nje lecala kungabi khona nje lutho. Sure. Hhayi asithembe ukuthi ubhuti wenu uzokwazi ukuthi angenelele. So ubhuti wakho uwumuntu onjani-ke before simthinde? Ubhuti wami uwumuntu nje ophansi. Umuntu ophansi nje. So you think ukuthi yena uzwe-understanda lento oyishoyo or ngiyazi akusole njengomama?
Eish, angazi kodwa-ke ubhuti wami uwumuntu o-open, o-right, ya. Okay. Hayi, niyayizwela ababukeli emakhaya, asimthinte ubhuti omdala ngoba le umama yamhlula, simuzwe yena ukuthi uzothini ngalolu daba. Asimthinte ubhuti. Ring house, sabona njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Angizangahle. Ukhuluma noLungsta wa ka Black Life TV. Singakwazi ukukhuluma? Nginganankinga because vele sengiqedile into engizeni. Okay, no siyabonga kakhulu. Ngihle nodadweni lokulamayo la e-studio. Uthi ke nanginemfihlo afisa ukutshela yona, ngisacela umlaleli. Inkinga. Okay, ngiyabonga. Umbambile kanje. Yeah. Hello bhuti. Hello. Uba. Usisi wakho omncane lokulamayo. Ngomdala? Yes. Dala. Ngezwe voice yakho. Kuthini? Nginodaba la engifisa ukukutshela lona mayelana ngoma nobaba lo besimtholile lo musha. Lo musha wonje. Shuthi lo ubaba lo musha ubengiforsa ukuthi ngilale naye ngenkani. If ngitshela uma ubengangilaleli ethi ngiqamba amanga mina engimfunayo lo baba lo yonke leyo nto uze walala nosisi wami futhi okwesibili ngoba mina ngithi uyazi ukuthi bese ngihambile kagogo ngixoshwa yona lento le kama ukuthi uma akalo akasilaleli singabantwana bakho uma simtshela ngalo baba lo musho ukuthi akekho right. Uba somncane. Usisi Wenze le yena. Wenze the same thing kuye usisi wami lo omncane. Wenze the same thing. Ubusatshele ba omunye ekhaya? Bengikhulume ugogo bese ngikhulume nogogo, ugogo naye wazama lokho akuzamayo kwangaphumelela. Manje ke ingakho ke sengifonela wena ke. Manje ngicabanga into eningi because nasikole la and ngiyasipana futhi nala emsebenzini ukuthi satha break is angazi ukuthi nami sengiphathwa kakhulu. Manje kumele ukuzama ukuthi indlela izokwenza ngayo. Bazokusiza Black TV. Ngoba ngizile nje ngizocela usizo ngicabanga ukuthi bazongisiza. Na futhi ngoba ngikufonelile. Okay. Kumele sikhulume sona indlela ongasizakala ngayo. Inzima kakhulu. Okay. Kumele kuthole indlela engakhuluma ngayo. So ngizozama ukukhuluma nawe mase ngitholile isikhathi. Okay. Ngikhona sina. Hi. Hello. Yes. Hi, uzizwa kanjani uzwa ukuthi ke uma wakho uzizwa kanjani mawuzwa ukuthi uma wakho uyaphika ukuthi odadweni banikuzekile? Ngiphatha kabuhlungu because bengingathembi ukuthi uma ngathi acabange ngenye indlela because bengingazi mina kodwa bengiyazi bengazi ukuthi lo uyena umuntu owenza yonke ekhaya uyena umuntu owenza ubaba nje masenza ngale ndlela angazi kwenzakalani. Kodwa ke wena uyabakholwa nje kabuhlungu lento ayishoyo. wena ke uyabakholwa kosisi bakho? Usisi
mayesho ngoba encane na ngisafuna ukuzama ukumbuza naye ukuthi kwenzeke kanjani. And then ubaba lo i-stepfather seni lesi sisha uyamazi wena umuntu onjani? Umuntu right, ube umuntu waba nje kuthina kuphela ukuthi into abezenza ube khombisa because besithengela yonke into esisenzela ngasesikolweni uyasikhokhela because mina ngifundile ukukhuza kwenye indawo manje then manje ngiseceleni so kwenza zama ifunding kanti angazi ukwenza lento za usibam then into engisafuna ukuzwa ngasho nami leyo. Oh, okay. I know. Siyabonga ukuthi ukwazile ukuthatha i-call yethu. Hello? Yeah. Ube right. Siyabonga kakhulu. Iyabheda ulayini kabhuti wakho. So manje ke ngoba usuyigonyulukile lento le wayikhuluma wayikhipha uzizwa unjani? Nanokuthi sekukhona umuntu okukholwayo futhi. Ngizizwa ngikhulekile ukuthi khona umuntu ongikholwayo bona ukuthi ngikhuluma iqiniso. Sizwa ngikhulekile kakhulu. So manje ke umama uzohamba uyomtshela ekhaya ukuthi usuphuma la, uphuma kophuna usizo o uzobona ngoba sekukhona uaction sekufana namaphoyisa. Yeah, cabanga ukuthi ngizozama umchazela yena bese ke uma safika namaphoyisa ke khona ke okay. Uzokwazi kodwa ukumxolela ukuthi akakholwanga umama ngoba uma wami ayikho into engizoyenza kumele ngimxolele umuntu nje ngathi ngeke ngize ngimxolele impilo yami yonke ilo stepfather lo uma wami ngeke umlahle ndawo ngikushintsha ukuthi uma wami kumele ngimxolelile kodwa ngoba usufike nalana I think yena usezoyibuka ngelinye ilihlo ukuthi hawo mhlawumbe bethathiswa ukuthi ke nawe ingane yini okhuluma ngayo mhlawumbe ufuna ulwela isikhwele sikababa wakho so manje I think yena masebona kungenelela abanye abantu uzosho ukuthi ayi nayo libonile iphutha ngiyacabanga ukuthi uzobona ukuthi nawe be wrong yonke leyo nto uzobona naye. I know. Asibonga ukuthi ke nikwazile ukuyisukumela lento lena asithembe futhi ukuthi ke naye lo muntu lo uzongena kudili kajele. Hayi nezwela ke babukele emakhaya imali impande yesona umama akafuna ukukholwa amadodakazi akhe ngenxa yokuthi ubona ngento ayizomlahlekela kodwa akacabanga ikusasa lezingane zakhe. Please mawukuthi ke na umama umzali nje kubalekile ukuthi sivikele ingane silalele futhi mayikhuluma nathi sizwe ukuthi zizizwa kanjani nokuthi ke nalezi zinto ezishoyo ziqiniswa kangakanani singabe sana singabakholwa nje nangudade omncane lana usehlukumezekile kodwa amtshela umama afuna ukuzwa lutho. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwisiqephu esithi sikhipha izimfihlo nawe futhi mawukuthi khona imfihlo ofisa ukuyidalula feel free ukuthi usithinte sikwazi ukuthi sikhulume ngalolu daba silungise ungafeli embelekweni. Siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe ngoLungstar nginithanda kakhulu. It's the Black Life TV.